Ngomsombuluko usomabhizinisi uBrown Mokgotsi wathumela abameli bakhe kule khomishana ukuthi kube yibona abazobika ukuthi uyagula. Kodwa ke incwadi kadokotela eqinisekisa lokho bayithumela ngokushona kwelanga. Nokuthukuthelise kakhulu usihlalo wekhomishana ethi nencwadi ethunyelwe ayithi shu. Just saying medical condition, that's useless. It doesn't assist us, and ordinarily that's something we just cannot and should not accept. Umokgotsi uxolisile ngokungaveli kwakhe. I just had a lot of pressure, more like a diarrhea. I was so sick. I'm still not well. So I really apologize, but indeed I was very ill. Ikhomishana ithe incwadi kadokotela eyathunyelwa uMokgotsi izoyithumela emkhandlwini olawula yezempilo bese udokotela oyikhiphile ezochaza kabanzi ngokugula kwakhe. Kodwa ke lokhu kuzokwenziwa ngasese ukuvikela imfihlo yesiguli. We believe that we are entitled to call upon the medical doctor concerned to actually explain what the medical condition is. Ubufakazi bokaMokgotsi bube sebuhlehliswa. Ikhomishana yalalela ubufakazi boyinhloko yobugebengu obuhleliwe uMajor General Richard Shibiri nosolwa ngokuba nesandla ekubambezeleni uphenyo olwabelithinta ukubulawa kaAmanda Swart ngo-2024. Uvumile ukuthi kuyenzeka ukuthi kube khona abantu abazama ukugwazela amaphoyisa. It is my considered professional view that in some instances criminal syndicates have infiltrated or exerted influence within the law enforcement structure. uShibiri wanindwa nguWitness A noWitness B kulesi sicawu abathi wabatshela ukuthi kunezimvilophe ezintathu zemali yokukhokhela umshushisi, imantshi nomphenyi ukuze labo abasoleka ekubulaweni kaAmanda Swart bathole ibheyili.